Lo mfana unjani mfethu? Angazimuthi nimelana. Hawe ma ngaze ngafeleze ningalazi. Hawe ma. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. It's me. 0, 1, 2. Your call has been forwarded to an automatic voice. Angiboni umuntu la. Hawe ma. Kodwa ngenzani sekutamba manje namaphara. Sebenza amaphara phela la. Indawo idume kahle phela indawo lena. Uyazi nawe ukuthi udume kanjani indawo yangakubo. Yo. Angifoni. Your call has been forwarded. Sorry but usizo lakho. Nani mase? Ngiyacela but ungilalele. Awule futhi sengazange xaxa kanje. Ayithemba lami lokugcina. Futhi mina ngizolala phandle namhlanje. Yo. Asengizama ukugcina. 0, 1. Safana. Yo. Ngicela usizo lakho. Yini wenze njani sisi? Ngiyashaya ngicela usizo lakho. Okay, sihlale phansi. Uthisa umoya. Uthisa umoya. Uthisa umoya. Uyaphila? Ngiyaphila Nje ngokomzimba. Ya, yini kwenze njani? Kodwa mina ngisuka le Mtuba, cabanga le Mtuba, ngize kumsizi wala endaweni, umsizi akabuthelezi. Umsizi. Ish. La Mangifikela umsizi angisasayibamba ifoni, angisamthola indawo. hawu. Kwaze kwabhlungu ke lokho. Kanti benithembisana ukuthi nizohlangana napha. Sesohlangana lana. Angisamthola ingcingweni ngifaka vusi. Asenzi lutho, angisathola lutho nje. Hawu kodwa madoda. Umsizi ukangilani kodwa ngempela. Mntwana, ngiyacela. Mangithola indawo yokulala nje namhlanje ngicela. Ngiyovuka ngihambe nasekuseni. Usho kanje? Angisanendaba noma ngenzakalani ngiyacela mntwana. Yo, inkinga ke le. Mangathiwa kufika le kanyamba le uma wengane kungenzakalani kodwa. Kodwa mina mangalala endlini yezinkukhu ngiyacela mangilalile nje. Noma ngenzakalani noma ngalala phansi ulale embhedeni ngiyacela mntwana. Indlu yami vele i-1 room lapha ekhaya. Ngiyacela Ezinye mntwana. izinto ziyabheda. Ngiyacela. Sihambe. Manje singahamba. Usho kanje? Ngiyacela mntwana. Okay. Ngoba ngazi ukuthi kwenzakaleni kuyena. Awu madoda. Kwaze kwakubi. Ayi uyabhayiza ke lo muntu lo. Isipatshe sinjengawe singalala ekalweni kanjalo nje. Hayi uyaganga lo mfuna. Ufuna nje ukushaya udinga induku ngempela. Yazi ukuthi la kunamaphara kuphephile. Amaphara? Asesihamba. Yebo nje wawona lo mgodi kuyona nje uyabona phakathi la. Ungathola ukuthi nje kuzolala iphara kunephara lakho nelilala la. Yo, ayingeke impela bhuti wami singahamba kwakhona manje. Hayi khulileke uma sezandleni zami zenjani eziphephile. Ngiyabonga. Ya, kodwa kuyangithembisa ukuthi ngeke uzongishintshela. Angeze ngishite noma kungenzakalani, ngiyakucela. Are you sure? Ngisho 100%. Hayi, asambeni kusekhaya. Ekhaya kodwa kungali uzobekezela ke sonqamula sithi. Because ilanga liyashona manje sekusebusika futhi. Ya. Ngumile bhuti wami. Hayi, no asambeni kulanje. Uthe usuka kuphi indawo? Ifoni yakho le awuthanda ukuphatha ibhanki. Umuntu uba kude kanje. Ufuna umuntu. Okay. Oh, ngena nayo. Ithathulo zakho. Ya. Ulandele. Ngiyakuzwa ke amahle konje uthi usukaphi eMtuba kuphi noMtuba lapha? Sesonke. Yo kude kanje. Abafana bazongenza umfana yezwa. Yo. Asangicabangela ukuthi ngisuka kude. Sozowenza nje. Hayi. Kushuthi nje waqoma umuntu ongenangqondo kahle kahle. Yo mina umsiza ngiyazi ukuthi ithatha kweto le. Ngimile lapha erek ngimile. Ngiqhathisona bangisonga. Abantu bayabuka. Bayabuka lapha. Nkosi yami. Qhathisizi lapha. Hayi, kodwa khulileke yabona uma usuzezandleni zami.
Sizezandleni kahle. Ninje vele nabafana nje. Hayi ehlisa umoya. Qede lapho nizoblame thina. Yinje angenze yona, yinje la angenze yona. Angithi sisubelane zami nje manje. Ukuba ungiqoqa ngaba ngiyini. Ya ngiyabona kufanele Yazi lo muntu lo ngimsendela nezithombe ekhomisa ukuthi ngiyenza. Kodwa uzongenza nje yena. Hawu yazi bengithi ngisazobuza lokho nje ukuthi mhlambe bengakhona. Usumsendele ngisho ithombe. Ngisendile mfethu izithombe. Hayi yazini awusho. Ayikho into enibangile kulezi insuku. Kulezi insuku asibanga lutho nje ayikho into esibangile bese right. Angazi mina ukuthi kwenzakaleni ukuthi engenzi into ebuhlungu kanje. Hayi. Wrong. Yazi ngicabangani? Ngicabanga ukuyala econtainini mhlambe ngiyozama into njenge D-Link. Alright nge D-Link. Angazi ukuthi izongena le trip. Athi khona lokho. Yeza. Ngiyabuya khona manje. Hawu, hey, ikuze lihle madoda. Yebo. Hamba kahle. Kamahle kodwa. Ubona ngikeyini. Yini kwenze njani? And serious. Khuluma. Ahlala phansi. Hayi mina ngiyahlala phansi mfowethu. Hawu, yini mfowethu? Kwenzakaleni? Hey, webhodi. Ngahlelwe inkinga. Kunomntana obekumele afike la mina. Namhlanje. Mina namhlanje zilapha erenkeni manje hayi. Akamtholi futhi. Ngamtholi. Ngalesi sikhathi kanjani? Akekho mfuthu. Hayi wena. Akekho nje lokho wangiphela. Efonini. Ayisangeni. Sengifone mhlambe ufikile 7 ngiyabo 10 trade. Hayi. Kahle wena usuka kuphi lo muntu? Usebentolo futhi. Kuthi kanje? And la akazi umuntu. Akazi umuntu. Mani umbuzile kodwa vele sebevalile omama laba basemarket rank. Bengizothi umbuzile nkomo. Ngicela kubaliwe. Uyaqala ngifika lo muntu kule lizwe. Uyaqala mfowethu. Ngoba ngisho akazi umuntu nje kulizwe. Akazi umuntu. Man, lo muntu ufike ngobani ekhathi ebesangafika. Noma ngeke ngikutshela ukuthi besanda kufika kodwa ungisendelile ungishuthele ithombo awusendela ukuthi usefikile. Asengithi ke ngoba senginesho ukuthi ukhona. Ake ngimntokise. Uyaka umuntu okuselalana nomuntu esela NgoJanuwari mfowethu. Ngamfakela imali yokuza neyokudla. Yeah. Akaza kufika. Manje bese ngineshoka ukuthi ukhona. Mase ngithi ayingithi ukumntokisa. Ngiyabona Ngizomlanda ngendlela yami. Wayeganga vele lento ayenza. Nakho wesengasamthola. Hey, manje uzokwenza njani ngekabe yami nasekunjena ngempela? Uzongena imizi nomuzi umcimbi mhlambe la abhace khona. Asike angisiboni isidingo ukuthi ngiyenza kanjalo ngesizathu ukuthi ukuhamba ngingena umuzi nomuzi mhlawumbe lawo muntu abamazi sekufanele ukuthi yimi manje sengasaphile ekhaya. Yabona. So nje angithobela umthetho kodwa nje okwami ukuhlala emthandazweni nje angabe ukubulimele lapha khona. Hey, waphela zoqaqela wena. Ikhonvo phela ngicela ukuthi ama-calls okucila bekhuluma nawe. Vele futhi akini. Ish. Vele azobe emkhomba kimi. Hayi ndoda. Ake sithembe ukuthi la khona right uyaphila yonke into ihamba kahle futhi yehlisa umoya umdala lo muntu lo. Umdala futhi. Yeah, yehlisa umoya kabiyana. Yehlisa nje ubeke phansi uyolala. Uzovuka kusasa ekseni umqondo so fresh mhlambe futhi uzolivula ucingo ngenzela ukuthi uphelele ibattery mhlambe Lapha khona afika charge. Uyabona? Asazwe futhi angibaleke na. Ish okay mfethu ngiyakhulekisa nje ukuthi aphile lapha khona mfethu. Yeah. Hey kulungile kuzelile. Kulungile mfowethu. Hey. Yeah. Kwenzakalani?
Vele kwenzakalani? Kathi uze kumngani wami. Ngishilo njengathi ngizokumsiza. Wathi wena umazi. Ayibo, lo muntu lona udume ngelikaphuze elihle igama. Wona kusho ukuthi usho igama lelisepasini. Hayi mina ngihlelwa yini? Angiyazi-ke lento le. Yo. Into bese ngiyimincile. Phela umuntu lona akwenzeki ukuthi ahambe engangenanga ekhapheni lami. Uyasibona isifico ebese sithola endlini. Yazi kumele wenze sure ukuthi akabuyi la. Ngeke ngiyathembisa, ngeke azabuya. Hawu, ngeke asabuya. Lo muntu lona uma efikile la ufika kanye after 2 weeks okanye engafiki mina nje ukuya kukhululeka nje bafutha umoya. Kodwa sinje sehlele ngami like sivele kumina. Hayi khululeka. Izinto ezifana lezi ziyenzeka empilweni. Bekuyiyona ndlela yomkhondo phela. Senze ngami pho. Ya. Mhlawumbe kwakudaliwe. Kodwa ngiyacela wenze ukuthi angabuyi la. No, ngiyazabuya ngiyathembisa. Ngiyazabuya. Angafona ngisho ukufona uma ngathiwa khona isimo esimenza ukuthi abuye. Angafona ngisho ukufona khululeka nje lapho phephazi imoya. Ngicela nje wenze kube ngathi ubuvakashele mina la endlini. Uphume manje sonke stress lesi ukuthi uhamba lapho belungu kanjani. Ongenzeka nje ukuthi kukhona ingozi eviwayo ngokuthi ungayibuze la asasi sicabangela. Kodwa ngiyababaza nje. Yo. Hayi. Ngiyashaya ekhaya. Zakhala kanye kwasa. No, ngicela ungalungisela amanzi. Ngiqale nganokudla ngamanzi. Amanzi. Okay, no akunankinga. Ngicela ufise umoya. Yabo. Yes. Alright. Ngithi kholeza ukuthi nje nangu lo muntu ngapha. Eish. Mama naye angifonele noma ngibhazi yini. Yeah. Wamhle. Anyway. Ngiyabonga kakhulu. Akusiza ukubonga bengeze kuwena. Yeah, ngiyazi kodwa phela akufanele ngingabonga ngithi. Awu bengazile nje ku. Hayi. Yes. Noma usungiphoxa nje. Ngikusizile na ngeroom. Ngiyabonga indawo kulala yazi. Bengazi ukuthi ngizolala lapha. Ngiyabonga lokho. Yeah. Ngiyabuzwa. Manje cela ungiphi inamba yakho phela ukuze ngizokucheck ukuthi uhambe kanjani. Angikwazi ukuthi ngalalisa umuntu maqede ngingazi ukuthi wafika ekhaya. Namba yami? Ngiyacela. Ngikhona ukuneze inamba. Why? Okwenzeke la phelele la. Uhlangana ehlukana nje. Awu, kwakubi. Uzophelela lana nje. Kwakubi-ke lokho. Bengifuna ukuchecka nje kuphela but uma ukuthi awukho comfortable akunankinga phela. Kodwa sithembe ukuthi uzohamba kahle. Sokuba isikhathi. Hayi. Isikhathi nalesa sodongweni-ke mina. Hayi lokhu njalo +7. Usazoyithola iziningi. Hayi. Sesekuseni. Ungikhapha. Ngizokukhapha vele kodwa ngizocela ungahambi kakhulu. Ngizothi uma ngabe sengifika lapha ngasesitolo bese ngikubonisa i-rank ukuze lo mjidi engazange ngibone phela. Anginakingi lapho ku-right khona ubona ngathi ku-right khona. Ungangibeka khona. Yeah. Ngijabule kakhulu. Asambeni. Okay.
Now, it's all right. It's all right. Kahle ngaka. Hey, kuyakhomba ukuthi ubuzohlala iy'nsuku. Emjideni, esambeni. Please. Ngabile nje uhlala kimi, zohlala izinsuku. Ish. Yini? Hayi. Konke right. Yazi ngicabanga ukuthi ngijike la yabona ukuthi sekusemini phela manje ilanga seliphezulu ya ngicabanga ukuthi ngijike yabo asibona isitolo esiblue lo muzongena uvomkhulu uzojika ngale wekhona la khona uzobe usayibona irek ejikeleni alright hambe kahle okay Ikhona le ndoda. hayibo Yeah. hey Nkozimalana Yabo. hayi mani akukho nokubuza ukuthi kuhamba kanjani ucindeliseke kanjani akukho umkhondo walomuntu uyamthola kodwa mhlambe ngoba phela silala izolo ukhala ngokuthi ngixhumana Hayi. Isengambona. hawu indaba ezinhleke lezo umbone khona ebusuku Ngibona namhlanje kuseni. Eseyogibela. Hawu kube ngcono manje uthula lephi uma umbuza mhlambe mangabe senindawo Hayi. Angiyanga kuye. Ngimbonile nazo angibona. hawu okay ish indoda kungcono kodwa ngoba umbonile ndoda mina bese ngikhalela lesi simo lesi sokushayika kwakhe izolo ukuthi ish wangithi phela manje uzogaxela wena uma ngathiwa mhlambe ugcine uyalimala yabo akaphephile kodwa ngoba uyambona umbonile kungcono ndoda yami ngesibonga lokho ndoda Yeah. Kunjani ndoda? eish ndoda hayi mhlawumbe umoya wakho uzokhululeka kancane Ey, kodwa ngiyamzwela obe naye makubebelele nowesilisa. usho uthini ngalokho Ngisho ngoba lo mntwana ngakhanda ngaqeda. ukhanda ini Mfazi yakhe kabafu. and then Unedumbe embili phansi. angicaciseleki kanjani Ngamfakile umba. hayi ngempela Nongamsiza ngimbone ukuthi ukhona. Especially la kuleli izwe nje. kahle ngikuzele senithakatha ngaleyo ndlela madoda uthini manje Ngayilanda ngaphandle lezi zinto ukuze ngimsebenze. Mabe msindisa kumele bakudinge kowami umncamo nowakhe uhlanganisiwe. Kulekelelwa yena. Hayi impapha ezempukane. yo kinga-ke le kodwa siyamzwela-ke lowo muntu kodwa phela asithembe ukuthi mhlawumbe uthole umzi nje walala khona asingacabanga ukuthi bengazelala umuntu wesilisa Yes basi. Yes basi kodwa ke kuthiwa abantu bayajika ngasi. Imbuka sehamba lapha. siyogibela bakithi amantombazane mfowethu hayi yabona la bantu banaqiniso labi qinisa alikho hayi mina ngiyazi lento le Yeah. Nayinja ngikubone nje nanokuthi sikhulume ngakho lokho sikhuluma. hayi ngibonga khona ukuthi umbonile mfowethu sibonge khona lokho nje noma usuchithelwe izimali zakho nje mfowethu lokho ukuthi uyamletha ngapha lo yabona
Hayi ndoda angazi. Hayi, ngishona inkinga webhuti. Hey okay ndoda ayikho inkinga. Phinde ngibaleke. Okay.